Bafana bakithi Sifiso Luthuli ubhekele kwiMagesi impela for a loan move from Orlando Pirates. I-loan ngathi u6 months impela umfana sniper lesi sashale leyagoli lokuqala kwiCarling Cup. Sibheke kwiMagesi ke manje. iMagesi ingathi impela ya requesta kwiPirates ingathi ke i-request sivunyiwe ngoba kahle kahle unensolo zokuthi kwi-camp yeMagesi kumanje sikhuluma nje. Sifiso Luthuli is going to Magesi for a loan move of 6 months from Orlando Pirates. Indawo yakhe impela ibingekho kakhulu kwiPirates ngoba uhlala isikhathi esiningi engadlali uze wadlala le game yeCarling Cup. Ucela khona ukuthi impela ubeyidinga i-loan move ezokwazi ukuthi imnike game time ukuze no-coach ezokwazi ukumbona ukuthi uzomsebenzisa kanjani. Because overloaded lapha kuma-strikers ngoba uma uzobuka impela noMabasa uma ukuthi uzobolekiswa impela ngoba insolo iningi ukuthi uzobolekiswa uStellenbosch uMabasa. Kushuthi kuyacaca ukuthi ngampela i-overloadile laphana ngoba kusayine noDijong nje uDijong uzobedlela yona le position ye-striker. Khona uMbuthuma, khona u-Evidence Makgopa, khona uRedopane. So enye yama-position e-overloaded kwi-Orlando Pirates le ye-striker. Sifiso Luthuli is going to Magesi for a loan move of 6 months. Sure.